Wegogo, uyabona mina mfana wami laphana kamnganami lo Samke. Zange bavote. Votanga bonke. Zange vote ngisho umuntu oyedwa mfana wami ngikutshela. Hawu kodwa mzukulu indaba engakuzazelaphi. Abantu bakhona bavotanga. Ngakutshela mina mfana wami ngizwile phela bekhuluma khona wathi u-anti kaSamke yena wahamba wayibonela izihlobo zakhe ngoba uyazi ukuthi mase qediwe ukuvotwa zobuya futhi iCovid bese kuyavalwa. Hawu nezindaba wengane kodwa mntanami indaba ezingaka. Mase kubuya immediate infects bese kuthiwa abantu abahlala endlini. Cha kodwa kubalekile ukuthi sivote bakwethu liningi igazi lachitheka ukuze sitholele amalungelo okuvota. Kodwa ngiyazi ukuthi nawe gogo awuvotanga. Ngiyazi mina ukuthi awuvotanga. Hayi bomzukulu indaba engakuyazelaphi. Ungalinga wena ungikhathe nabantu usufuna ukutshela abantu ukuthi angivotanga. Vele gogo uzange uzuvote ngoba umalume wayifihla enene i-ID yakho leyo yokuvota. Wayifihla futhi umalume wathi umalume enene yabo yena ke. Yabona yeke nake. Ngeke avuma ukuthi uvote ngoba wena uyazi ukuthi wena uzovotela abantu abathi makuphatha bona bazoshintsha yonke into kube ngcono la eSouth Africa kodwa vele kuphethwe bona wathi malume yini abazoyishintsha ngoba mangabe kuphethe wena fanele ukuthi ngivoteleni khona izwe lizohlala linje shothi nawe uyabona ukuthi umbhedo lento oyiphethe kwawena ufuna ukuyishintsha into oyiphethe washo njalo malume. Hey wena mzukulu ungalinge wecevuzile ungikhathe nabantu usufuna ukutshela bonke abantu ke manje ukuthi mina ke angizange ngize ngivote. Phela wayengakhulumi nami wayekhuluma nabangani bakhe bathi bonke bazowafihla amapasi ogogo. Malume wangibuza ke mina ukuthi wena ufihla phi ipasi lakho ke wangithuma ukuthi ngilithathe ke wasewalifihla. Ufuna bangiphuce yona le mpesheni esiphila ngayo la ekhaya. Uyabazi labantu ukuthi baneyinhliziyo zikaSiment bangangivalela kwayona le mpesheni uma bangathola ukuthi angibavotelanga. Habe Awu ngiyaxolisa gogo. Ngeke ngiphinde gogo ngiyaxolisa ngeke ngize ngiyikhuluma. Cela ukushintsha eyodwa. Yabona umalume kaSamke lo owayesebenza wathi yena ngeke avote naye ngoba waphelela umsebenzi yena kwathi emsebenzini wakhe akafuneka umuntu ongajovile wathi yena onjani ongajovile kuthiwa akazovota ngithi kuthiwa bangajovile abaphelela umsebenzi wathi yena ke abangajovile ke bazovota kanjani. hayi liyahlonipha nokhuvethe lwakhona. Nede kuthiwe nje hayi kuzovoto hayi luphumule lihlale phansi lithi hayi votana ngeke nginenze lutho. Awu. Hey. Ungabeke usuhamba utshela abantu ukuthi ugogo uthe. Ngakho ke bengavotanga. Phuma endabeni zepolitiki mzukulu. Phuma endabeni zepolitiki mzukulu. Sizohamba phekwakho. Ikhansela liyophathi lona engothi ngalivotela nginandaba mina ukuthi la iphi inhlangano. Mangiqhubekele nje ngayitholela impesheni yami ngaqhubeka ngakwazi ukuthenga isinkwa la endlini. Hayi cha khona nami ngayibuka lento abayishoyo. Uwena ophethe kodwa uthi uma sifuna ushintsho asivotele wena ubungashintshi ingane yonke leminyaka uphethe. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.